Hi, this is your DJ and Tutia Sebix. We are live on the Equitable Podcast. All right. Sanibonani. Welcome to the Equitable Podcast. Yeah, lo suphethe namhlanje episode 5. Yeah, kwasho umshefana wathi hlanu 5 ke loyo. Namuhla we've got a very special guest. Biggs. Angithandi ke ukuthi ngikhulume umlando womuntu esekhona. At least mangekho angithi yamhleba. Awuthi ngimnikeze izintambo akazi introduce yena. Biggs, sawubona. Hey, Tada, Shapuzet. Ngiyaphila kunjani? I know, kuhle, ndoda. Number 1. Awusichazele kabanzi ke Biggs uba kahle ngoba sazosethril thina yabona. Manje awusitshele ubani Biggs? Yabona, ake ngiqale la. Mawuthi se, Mhm. uyali-ena lelo gama. Yeah. You earn it. Angeke vele bakubize nje bathi se Sinoma kanjani? sebani. Yebo leyo nto. Liyasetshenzela. Yeah. So, awuthi ngiqale nge-engine number. Mhm. Amagama enganikezwa ubaba nomama. Yebo. It's Benjamin, Yes. Andile, Yebo. Shandu, Mthiya. Ndabezitha. Yebo. And then on the entertainment scene, Mhm. Sepix Biggs as a man. DJ Okay. all the way from Devon. eDurban. And then, but ke sengumuntu wala eMpumalanga. eThekwini usukaphi eThekwini kuphi neTheku? Bethi ngazalela eSt Edmunds Hospital eDurban. Mhm. Ngakhulela eMlazi. Ngumkasana mina. Ungangithathe kancane. Eblazi kabani kawusho? Ka-N section. Ka-N. But ngakhulela ka-J. Manje awusho iTristown nayo phela abantu baseblazi baney'gebe ezingekho right. Umuntu mathi uchamuka emlazi ngeke ngithi hey ma-window valana ama-window sikaba nenkinga kuhamba i-cellphone. Manje mawuthi usuke eblazi uyakuthusa kahle ukuthi akholwa ngiphatha igoni ngishaya okapo ngiphatha ufake esokisini nodamba ngesigele. phela hayi yazi bawukhuluma ngemlazi nje abantu bane-history engekho right. So noma uchaza wathi umuntu usuke emlazi bese ethi hayi isigebenga ngeke. Ikasi nekasi mfethu linendawo yakhona ebhedayo. Ya wona kunjalo. Yabona ngoba yabona nekasi lethu embalenhle. Khona ama-section kwaziwa kahle ukuthi hhayi lapha kamshawu uzafe. lapho ungena ugqoke uphelele uphuma uhamba ngenikha lapha. Ya wena kunjalo Biggs, wena kunjalo. So uthi uzalela eThekwini? Yes. Usuke emlazi ka-N. Usuke emlazi ka-N. And then ke from ngisho iminyaka hayi iyajampisa kodwa intshebe yibo. Ya yona hayi phela nenkece uma ikulandela kuneyimpawu yabo kuneyimpawu. Alright, no ngikhulela emlazi mfethu. Ngakeleza khona ngaqeda and then ngize la ngokuzosebenza mfethu. Okay. 2007. But ku-entertainment industry ngiqale 2002. Yabona le nto yasema-technical yokuthi ama-entertainment ihlanganiswa i-sound. Hey ubani umuntu owazi music la run. Hayi u-Andile. Yabo leyo nto. 2002 mos mina bengenza ugrade 2. Bona-ke manje ngike ngayisho le nto ngathi angifuni ukuphusha iminyaka. Bengenza ugrade 2 manje iyajampisa yabo. 2002 mfethu i-entertainment industry, that's when I started. Kune-out yami abathi u-Andile the DJ eThekwini. He's the one who gave me ama-basics okuba u-DJ. That was in 2002. Siqale ngerecord ngaleso sikhathi. Shaya irecord. And then abaseThekwini-ke from 2002 ngidlala emaklabhini. I don't want to mention names because abakhokha ngithi awumakethi. Angibasimakethi. Yebo. I don't want to mention names of lawo maklab lawo. And then in 2007 ngase ngize eMpumalanga-ke ngokomsebenzi ukwenza. Yeah. So abantu bazodideka ukuthi mangithi ngokomsebenzi. Some people ukuba u-DJ bakuthatha as a career. Yeah. To me it's a passion. Yabo. So eceleni ngiyasebenza. Yizo leyo nto. So 2007 ngase ngamuvela-ke ngeza la eMbalenhle and then ngisalana manje.
Fela, yeah. Yeah. So basically that's that. But okunye kuzoqhamuka as siqhubeka. Isikhathi sihamba ne. So ekufikeni kwakho ngapha, let's say just eMpumalanga. Sure. Were you only focusing emsebenzini or ufike wasebenza but i-passion yokuqhubeka ku-music bikade isesekhona? Yeah, let me touch base on this. Entertainment industry, this is a very cruel industry and it's brutal. Yeah. So angeke usticke kuyona kakhulu if ungenama connection. Yayizwa into engishoyo. So yes, ngale eThekwini besidlala but ngalesa sikhathi bekuwukuthi sama resident DJs kulama club lawa adumile. Exactly. Yayizwa leyo nto. So okunye bese kuba mhlambe there and there mawune sound system uzothola mhlambe a corporate gig there and there yabo. That's how you grow. And then emva kwalokho mina ke ngahlala esigele. Hlala esigele qeda mangusuthu ngathola idiploma yami yangisebenzela ke idiploma. Njoba iyangiphushela eMpumalanga. So ngafika la eMpumalanga nginalento yokuthi engalishiya iTheku mfethu yazi. Madoda abantu abangaka sebengazi mfethu zisebigs. Ngicela phansi. Ngifuna ngiyoqala phansi. Yazi mangifika la mfethu bengazi umuntu only iHotman lami kuyilona elangichoshisa ukuze ngithole isipanda. Bongani Shabalala. Shout out to Shabalala. Ngangazi yena kuphela mfethu. And ngifike la esekunda ngole ngabi. Kusavalwe izitolo ngo3 ntambama. Yabona kodwa sisuka kude lapha. Kade sihlupheka. Kade sihlupheka. Sibambe lula nje kade sidonsa. Kade sidonsa. So ngafika lana. I remember it was 2008. Kwakukhona indawo ebilama uphuma usuke esekunda udlule eGraceland. Phela ngisho amagama futhi ngiyamangeza. Kule. So udlule ufike eBoomtree kwakuthiwa isesigangeni. Yakhumbula esigangeni. Yabo lapha esigangeni i-outtime khona i-outtime yakamlotsho ngonesi. Yathi indoda kunendawo la eziyahaphena lapha ngithi vele ngibhorekile mfethu angazi umuntu la asambeni siyakhona. Mangifika lapha ngizwe ukuthi man ziyabuya la yabo. Ngivele ngithi yazini la uthi nje ngithatha ipride yami ngibeke eceleni. Kwakhona umjida abathi umzwezwe. Umzwezwe ngiyamazi kakhulu. Umzwezwe. Kwakudlala yena ngalelo langa. And then ngifike ngiye kuyena ngithi out yami igama lami ngu-Andile Shanda ukubuya eThekwini. I'm a DJ. Ngathanda ukuthi sijwayelane because umuntu vele nje umusic ngikubona. Yazi angazi nami ukuthi umzwezwe wangitrusta kangaka. Wavela wathi yazini buya kusasa. Mangibuya ngakusasa yafika kanti bese ngifika ngakusasa. Sekukhona undade ngalelo la. Yezwa lona. Avele umzwezwe naye vele ashaye enye risk ongazi uyibona vele angifake kwi-peak hour ndoda. La abantu vele sezithi khona kanje. Yabo. Yazi mina ngithi ngibshayile. Thatha isibindi. Ngibshayile ndoda strong. Thatha isibindi phela ngoba abantu la angibazi. Avele ngathi hayi man hayi suka azishe. I remember this was undade into angixoxela yona. Ngangakakhulumi naye kahle. Wathi yazi wathi mawungena sonke sasiminyile sithe sithi umuntu ozosibulalela i-crowd. Angaboni lo muntu lo ngabani. Uthi yena mina angisho into eshiwo yimina. Into eshiwo undade uthi yazi wathi uthi first track. Uthi yathi crowd wathi second track. Wathi third track uthi relax asadesha. Sahamba. Phinde sebalindile ukuthi afuna ukukhishwa wabhede. Angazamoshe kakhulu. That's when I met umzwezwe. That's when I met undade. And then the rest is history. I'm not someone who I don't regard myself as a celebrity. I regard myself as umuntu wabantu. That's why I always call myself Inceku. Yeah. Bona if ukhuluma ngama opportunities, there's this guy, I read a book, I forgot the title. Uthi lo mjida, if you don't put yourself out there,
you will never be recognized regardless of the potential you have. Right. Okusho kona ukuthi i-potential ubazi ukuthi unayo. But ubunganayo i-connection. Exactly. But because uyazazi ukuthi lento uyayenza and you are passionate ngayo. Yes. You took the risk ukuthi let me put myself out. Whether bayang accept or bayang reject, it's all up to them. It's all up to them. Sometimes that's all we need. At times. Ukuthi just zikhiphe nje. Uzibeke lapha. If abantu bayakwazi. Whether bayakwazi or abakwazi mara bayakubona bazokunika ithuba. Because abazokudecline bonke. It's highly impossible ukuthi uvule 10 yeminyango yonke ikhiwe. Khona lo yi1 ukhiye half. Ufuna indlovu yangena lapho udluzule yabona. Yebo lento eshoyo mfethu. You are 100% right. Ngihlale ngitshela amajida nje ngiphila nawo ukuthi yazi empilweni you need someone. It's either uzothi let me open that door for you to get that opportunity or uzokubonisa ukuthi go and open that door. Ila uzothola khona opportunity leyo. Yeah, angithi manje babushando like you said ukuthi the music industry is a very cruel industry. Angithi you need connections. Yes. At some point the connection it's part of socialize. You need to put yourself out there and be seen. Futhi now sekulula. There's social media, right? Uzenzela ama live wakho, wenza into yakho. I think people have seen ukuthi how easy it is nowadays. To go from 0 to 100 within 2 days. Just do your thing, uzithembe, uzifake, uyabona? That's all it took for you now ukuthi uthi ufike esekunda ugcine sowaziwa. Phela abo bondadi njengokusho ukuthi umzwezo umzwezo bekuwumuntu adlala kakhulu kukwekwezi. True. So bengihlale ngimlalela emsakazweni yabo. Awungelanga ngithi nyakamamncane hawo makhelwane. Hawu namazi muslomfolo. Yabo sengiyabona ukuthi man izinto they are not as far as we think they are. It's just putting yourself out there. Undade ke naye ngiyamazi benginokumuza kuma Sunday session kumbona kuma poster yabo. So the fact that uthe ufika it's not I'm saying this because ngithi ngiyabazi but uyabaphakamisa. The fact that uthe ufike esekunda singasho sithi ama top dogs abantu bekade bebephezulu back then ngomusic. Wafikela kubona wafike wabamba iqhaza kubo wadlala indima ethize. It means you were a very good DJ at that time. Yeah, mfethu I don't want to blow my own horn. Yeah. But ngi-passionate music. If only nakhona futhi I had that skill yokuproduce mhlawumbe ngabe ngikude. But manje ngoba sa concentrate ekuthenini hayi siyadlala yabo but indlebe ikhona yo music yezwa leyo nto. So yeah mfethu it means nje uNkulunkulu was on my side ukuthi whenever uma wenza lento wenza ubonakala yabo. Uvelele nje stand out. And ngaba nenhlanhla ngaba namajida angaboni sengathi ngiyi-threat kubona. Yayizwa leyo nto. Ngoba ikhona naleyo. Ikhona naleyo uthi wena uthi hey yazini let me prove myself and prove kubona ukuthi I can do this kanti awazi ukuthi suya create ama enemies because awuzobona sengathi uyi-threat kuwena. Ayithi singisi sithi never outshine the master. Hey. Ngoba uzoyifaka inkingeni. Hey ama resident DJ mawubhukhiwe. Uthi uyamix afika azovala ibass. Hey. Speaking of indaba yaba resident DJ. Cousin of mine ibounce. Okay, uthola igig eGrilly. I won't mention the club. Athi man mamela. Because manje ukhona yabo. Sambe siye lapha wena uzobounce nawe. Mina bounce athi asambe man umzimba ukhona asambe. Okay, the first 2 days wenza something new, it's hectic. Awazi wenzani. And ngithi uyakhojwa. So ubona ngathi manje nayo uyacinela lo muntu ngoba le nto uyi-understand yabo. Asiyenze the first 2 days kube right, isijwayele setup, sesiqala ukupick up ezinye izinto. But okay, la ama slot akhona. Abantu bayafika. But sesifuna ukwazi ukuthi bafika kanjani uDJ kule ndawo. Ngithi sisuke eMbalenhle. We know DJs. Sesifuna ukwenzani? Uku-outsource. Ukuthi masiza ngapha kube yi-full load masiza ngapha yabo. Sure, sesifuna ukuphakama nathi. Siyabuza imajita kuhamba kanjani? Bayashayela ekhaya uyabhuka kunomuntu vele oyi-manager kune resident DJ then kune manager. Mawukhuluma ne-manager director
ku-resident DJ yabo. Yeah. And then it comes to our attention ukuthi this thing ama-resident DJ awambhukhi umuntu ongasi-resident DJ yakwenye Somewhere indawo. else. Yeah. Ngoba uthi mina mangokubhuka uzothola i-ride mawufika la. Sizokukhokhela. Mina ngitholani. You understand? True. So now which means baningi abantu besifuna ukubabringa along to i-lineup. But manje shaya ukuthini? Akusima-resident DJ. They are good DJs but ababelong anywhere. Exactly. Ba-independent, yabona? Yeah. So manje mawuza nomuntu ufika mbuza manje udlalaphi? Yeah. Athi anginokudlala kuphi nakuphi but angisi-resident DJ. Amgayi slot. Yeah. Amuzi uyadlala. Athi hayi kayikhona. Yabo. So ngabona lapho ukuthi le industry nineni kuyo. Hey man, it's very cruel and difficult. Isasebenza kanjalo namanje. Wena ukhuluma ngento yangalela la. Eladlula. Even namanje. It's still like that. If ukuthi mina I'm playing a club X and you are playing a club P. So ukuze wena mawungibhuka I need to make sure ukuthi nami now uyangibhuka. Yeah. 50-50. So sebenza kanjalo vele. Yeah, but kanjalo then it's a problem because like we're saying ukuthi kunabantu abane potential. There are people who are passionate about music. Yes. But they don't have leyo connection yokuba ma-resident DJ. And another thing, if la eMbalenhle we've got 15 clubs or pubs, it means there's going to be 15 resident DJs. What about the rest? Exactly. Yabona. Ngoba kwesinye isikhathi ke kuyaba khona ukuthi let's say the owner iyaphuma somewhere ifike kuzo. Mhlambe bese kuba iyona ebhuka ethi endoda kanje can I have your contacts ngizokufonela ngicela uzodlala endaweni yami kanje kanje. Fine, umnikeza ama contacts. Akufonele. Akubhuka niqede yonke into. Ufike makuthi uzodlala ngo11 ufike i-resident DJ isadlala. Ilibe lithi one song mix. One song iphinde mix. Uthi uyabuka isikhathi awubukufana bengidlala ngo11 seku11 manje yazi ubonani ubona ukuthi i-crowd useyihlanganisa. And then mawusuzongena avela kushayela esinye istand. Mhlamba vele nje afake ingoma ezovela ithi yehlisa i-crowd. Sekufuneka wena wenze njani? Uyi-pick up. Yabo. Mawuhlulekile ukupick up bese kuthiwa what's the point of booking someone uhlulekile kanje kanje. Of which is wrong. But not all resident DJs resident DJs are like that. Some nje yabo baba njalo nabo. Music kunzima. Ungcono iboxing uyi1. Awudliwe wena nje uvike na ushaye. Uvike vele uthola inkundla lapha eshaya. So up to so far, like you said, I wanted to ask ukuthi production wise you've never tried or it has crossed your mind but not now. Honestly speaking, it's something that engibe ngiregret ukuthi ngalesa sikhathi ngathi umuntu esa active ukube ngathatha lesi skill sokuproduce mhlawumbe ngabe ngisamone but ngavela lapha ngathi no I'm more into playing collecting music because we were playing vinyl at that time. So there wasn't much. Okay, yaqala ke yangena le production baphakama amajita thina ayi yabo stereotype. No, man, I'm into Just vinyl, DJ, I'm collecting music, ngiyadlala yabo yonke leyo. But nje I always regret that. So why didn't I go an extra mile in production? Should you at some point you feel as if why limit? I limit honestly speaking. But speaking of such, now does it mean now it's not a skill mhlambe ongabuye usibuke futhi ukuthi you can try to learn it now? Yeah, it's got some bill, but it's never too late. Yes, I'm busy with it. Yeah. I'm busy with it. Ngoba since njengoba ngathi ngi-introduce ukuthi I'm a tutor, I'm a DJ. I teach people on how to be a DJ. So ngiyabuka ukuthi ngokukhula kwami I need to also as well upgrade into mangifundisa abantu lembi ngibafundise futhi ku-production as well. Yabo. Ubaqala la ku-basic ukuthi how to play and then bese uyakhuphuka ukuthi now let me teach you on how to make your own music so that uzokwazi ukuthi mawusudlala music wakho udlala kanje. Ungabe sena ufana nale inkayimane yama royalties ngithi. Yabona ke manje uzofuna ungifake enkingeni ke manje. Fana nale awuthi yama royalties nawe.
uthi ya kuthi lo DJ Yeah. royalties etaka wathiwa Hey ndoda, awaziyakhala la ku music industry ziyabuya so hey mfethu. Let me limit my comment on that one. So yafika esekunda you meet abomzwezwe nabondade igig ihamba right. Yeah, yahamba right mfethu igig. And then after the gig, that's when sakhuluma wezondade wayi-introduce mina uTebogo kodwa ngazingondade kanje hayi andile yabo. Then from there ngakusasa hey manje uzobuya nini? Angithi hayi ngikhona bafethu but ngisebenza ama shift so I'll only be available on certain weekends yabo. After that mfethu because kube namhlanje. In most cases unokubona vele la akhona khona undaba you're mostly there. Yes. Yabo? Yes. So I was like what's the link la? Yabona between mina honestly speaking nondade mfethu we started as friends and then became brothers. Siya-understandana i-background yethu and the how yabona siyakhulisana kahle kahle sinayo. Sihlale phansi sixoxe hey ndoda hey kanje manje wathi senza kanjani makunje. Yabo I should know kanje nami same thing as well yabo and umuntu that I will go an extra mile uma nginamandla ukum-assista because nawe uyakwenza lokho kaningi mfethu engibail out if I tried something ngavela athi hayi nceko lalela khululeka ngesound ngikhona yenza okunye wena angangi-charge next as a brotherhood yayizwa leyo nto. And that's how naye ngabona ukuthi njengoba esekhula it's because whenever nami I pray I always say all my brothers uNkulunkulu ngicela ubasize kuma-businesses abo ngoba yabona nabo bakhona into yokufaka isandla kuko konke kade ngikuzama ba-assista there and there yabona. Speaking of lento ishoyo ukuthi when you pray you include i-brotherhood yabo. I saw this post the other day. This guy is saying yena he doesn't have an issue ukuthi kuphumelela abangani bakhe kuqala. Uthi because he knows nabo they wish the same thing for him. Yeah. Uthi and he knows ukuthi if ukuphumelela bona kuqala sekuyoba i-shortcut kuyena ngoba uma befika la kufanele bafike khona bazobuye bamlande. Yes. Uthi so whether kuphumelela mina or umngani wami it's clearly the same thing to me. That is why nginganayo inhliziyo yokuthi I wanna surpass my friends nge-success. No, whoever successful it's fine. Impilo izoba lula kithi sonke yabona. So which means kuyo yonke into eyenzakalayo it can be music, it can be emsebenzini, it can be family wise, I understand. Sonke masingaba nayo lento leyo ukuthi uma ngisiza wena nami ngiyasizakala at some point. Because if ngigenuine ngale senzo sami ngiyakukhulula ngithi nawe and sibusisa isandla esiphaya ngithi then nami kuvulele lo opportunities but abantu abayithathi ngale ndlela shuthi kulesikhathi esiphila kuyo inika mina ngitholayo hayi okay hayi njalo sure ngakusiza nginankinga but what's in it for me yabona lento esho mfethu kukaningi ake ngiphume kancane from the entertainment and music industry ingene ngapha la ngisebenza khona. I always mina try by all means to assist people without expecting anything in return. Yabona lona ngoba I believe ukuthi if wena mongameli ukhuleka ngendlela ukhuleka ngayo uzothi ngiyabonga mdala wezulu nomhlaba ngokungisiza uphinde futhi wanikeza i-opportunity yokuthi ushanda ngisize. Yabona manje ukuthi mawukhuleka usuyangifaka nami. Yabona leyo nto. So as ungifaka nami akusasebenzi wami umthandazo kuphela sesebenza nowakho. Futhi manje double barrel yabo. So nami khona into engigenayo after that. So that's why I always mangi-assist abantu I always assist ngenhliziyo emhlophe and not expect anything back. Yabona. Umuntu ke uma ethi hey Shandu ngiyabonga mfethu bamba nayo iHennis yabo angeke nginqobe. Oh Tupac tears madoda. Ngeke ngingabe ngithi hayi indlela abonga ngayo naye yila befundisi laba yilabo bompriest labo kuthiwa hey ungathathi lutho usebenzele uNkulunkulu bapho makunikeza nje kupha ngenhliziyo emhlophe
Who am I to say no? Speaking of such food, umuntu if umsize ngento ethize naye uletha something in return, it's not like uzama ukusettlela iscore. Yeah. Uzama ukukhombisa ukuthi I saw your efforts. So nami ngiyafisa ukwamatcha but ngiphelela la. Yeah. So if leso sipho leso uyasamukela, uyamkhulula yabo. But yazi ukunika umuntu igift angayamukeli. Ubona lento ukuthi lo muntu angimkoleti. Yabo. Shuthi akusiyo into ayifunayo, ungizela ngamanye ama-angle yabo. So uma umuntu akunikeza igift uyi-accepta after umsize nga something, uyamkhulula. Ngoba kuyena uthi uya even. Yeah. Wathi uyabuya yamtshela ungazohlanya. Ngazohlanya la wena. Uyitholile boss. I understand. Yabo, yabona nje I'll make an example mfethu. Lento ade sikhuluma before. Siqala ukushoot. I-out yami. Leya la ekhaya. When lento ade ngisho ukuthi shout out to Thabo Mhlawodi, nduna yami, uyazi wena. Mfethu, yabona umuntu if ekunikeza opportunity, ubona lento ukuthi lo muntu kwenzakalani? Ngiyamkweleta. Up until aza enze lento oyishoyo ukuthi akubonise ukuthi no. Ngiyayenza lento ngenhliziyo emhlophe. Expectanga lutho. Wena yenza into oyenzayo then sizobona ngelinye ilanga then yabo. So ileki going back to lento oyishoyo yabo. Yeah. Abantu abasese right bakhona yabo. Hayi bakhona. It's just a matter ukuthi ulakho or you are unlucky to ukuthi uba meet yabo. And kwesinye isikhathi akusokuthi abantu abajinian abasekho. Kulesikhathi samanje ukuba jinian means ukunika umuntu imali kahle kahle. I understand because umuntu angakusiza but akusize ngento engeyona imali. But because akusiyimali phela nokuthi ngibe present nje mawunenkinga. Yebo. I'm a genuine person. I'm offering what I can. That's my presence. Yes, exactly. You understand? Umunye umuntu akhala uthi awufikele ngisizandla. Ngaphethe lutho. Ukuphethe lutho. But I was there. It's support. Yakho, yabo present yakho and nokufaka isandla like let's say mhlambe kuyacleanwa. It doesn't mean ukuthi wena sekufuneka ukhipha imali uthi ngihambe ngiyothola ubani ngizobakhokhela cha ufike nawe ube part of ngiqoqe nami lezo zinto eziqoqwayo yibona. Yes, you've done a lot. Yabona. No. So another thing Babshanda, mina I'm a firm believer ukuthi life is not balanced yabo. Yeah. If you want life to be balanced, it means into zakho zizohamba constant. Khona la ungeke improve khona because ufuna zonke zihambe ngendlela efanayo elinganayo. So lo question or leyo phrase ngiimpoziswa yini ukuthi uyasebenza. Yeah. U-DJ. Yes. Uyithutha. Yes. Ubaba. Hey. Umyeni. Hey. You understand? Ngakhala kakhulu masuthi myeni ngezwe ngikhala kakhulu. Akusho ukuthi ngihlushwa umfazi cha. Hayi ethi kuyeza kuloko ukuthi might be ukuthi ita uyakhala manje. Cha akusho ukuthi ngihlushwa umfazi cha hayi kanjalo. So lezi zinto already seziningi and wedwa and there's this thing abayibiza i-work life balance. Yes. Ukuthi yebo sebenza kodwa ungaziyeki izinto oyikhonzile because I've realized ukuthi ukusebenza indlela yokuqhuba impilo nokuba nezinto esiyifisayo kodwa ke ihlezi khona lento esipassionate ngayo. On your case music angithi besides being passionate sesinemndeni nabantwana they have their own passions, they have their own desires ekufanele focus ekuzona because as much as nawe uzigruma music uyithutha nezingane zakhe akufuneke ziphume esandleni. Ufuna ubuyele ekhaya uthathe lento kaSebiggs uyishiye emotweni ungene ube uBabshanda. You understand? So how do you go about balancing yonke lento le because it's not a matter of what comes first but ukuthi wena uzama kanjani ukuthi izinto zakho umuzenza zihlale ndawona nje esibayeni yonke into yakhe ibe kahle ngalendlela ofisa ngayo. Discipline. Kuwena. Discipline kumina. Discipline. Why am I saying discipline? Yabona ubale ispan. Wabala ifamily. Wabala entertainment. So these three things funeke wazi ukuthi ube disciplined in such a way that ukuthi yonke into inesikhathi sayo. Yabona mina I'm a shift worker. I know that if I'm supposed to be on shift
entertainment yami, because that's the source of income engiphilisa ngawo umndeni wami. Yayizwa loo nto. So angazi ngayibeka kanjani, but I don't want to say ngiba abantu abawu-3 abahlukene. I am still the same Andile. I am still u-Andile othi mayingena la abe uSebhix, othi mayingena emsebenzini abe uBabshana. Yayizwa loo nto. But it's more of njengoba ngisho ukuthi self control and discipline. Mawazi kahle ukuthi mangisespanini ngishaya isipani sami. Okay, siyakhuluma siyajoka. Hey njani sikhulume ngento, but kodwa mase sesispanini Senzela umsebenzi. Mangisekhaya I dedicate myself ukuthi ngicheck ukuthi umndeni wami right. Nkosikazi right, ingane zi-right. Yabona leyo nto. Even though uthola ukuthi maybe it's a weekend ngibhukhiwe ngiya somewhere, but I make sure ukuthi bona ba-right first before, because family comes first. Even nasemsebenzini, I always tell them family comes first, because kuwo konke ama-hardship and challenges owathola emsebenzini nala ku-entertainment, uma usufika endlini la funeka urelaxe khona ukhululeke. Uma ufika nasendlini ufika uthola ukuthi hey ziyaphenduka ishop 16. Hey lo mama wenkanyamba la engimshiya endlini. Hey yabona uthi mawusespanini ubuke iwashi ukuthi yes isikhathi sesiyela kakhona sengizoshayisa sengibuyela laphana nkosi yami. Hey vele kube sengathi ngenzeka something engangikhipha busy, mhlawumbe ngivele ngifike sekuyolalwa, or mawuphumile uyodlala ubhukile uvele mayisezovala le ndawo vele uqinisa kakhulu ukuthi ufike endlini sola endlini vele usukhasa ngamadolo. Hayi no mfethu, yabo. So going back to your question, discipline mfethu, ukuthi ngikwazi ukubhala yonke into inesikhathi sayo. If I'm booked, I know that I'm booked on this day, and ngiyakwazi ukuthi ngibatshele abantu ukuthi I'm not available this week because ngiyasebenza. Ne-commitment. I'm not available this week because I've already made plans with my family. Yabo. So it's not always ukuthi kufanele ihlale sigijimisa idola. Manje ngiyabona sometimes wadusha ukuthi sometimes isikhathi sibalulekile. So I need to spend time with my family. I need to ukuthi ngibe semsebenzini, then entertainment is a move. Into emnandi ukuthi le iyakhokha ngapha uyajabula. 2-in-1. Yizo yona. So yeah ilokho mfethu. Ngiyacabanga ikuzwakele madoda. Ngoba ngiyahleka la bawukhuluma ngendaba yokuthi umuntu asabuka endlini yabo. Ngeke ngasebenza nomunye umfowethu eMiddelburg. Uyazi mos mina ngihlala ngedwa nithi. Masishayisa athi hayi ungagibeli ibhasi asambe. Shayisa u10 ebusuku. Uzondlula eClub eTown khona iClub engavala angene lapho. Athi uyaphuza ngithi hayi angiphuza, athi hayi bamba manje. Shaye 1. Uthenga i12. Mhlambe sothi siphuze 6. Athi another 12 ngibe emsebenzini ngifuna ukulala babshana. Ngithi mina indoda asambe sola. Athi awungathi awuthahilani. Uhlala wedwa moswe. Hayi ngafika emsebenzini ngecomplain ukuthi la kusahambi nalindoda le. Indoda le anginankinga ukuthi ingiphi lift. Mara endlini ngifika ne following day ngishayiswa ngo10 la bathi hayi. Lo muntu lo lapha endlini ngathi wrestling yabo. Manje ufuna ukufika sekaplakile. Afika lale. Sengiyambuza mina uthi endoda manje ngobona unenkinga zakho uthatha mina uthi angithi kungcono mangidakiwe. Uthathetha sengilele. Nethawule manje alizwakala malingena udakiwe. Ungayizakala. Ngithi hey inkinga sidekla ngaphandle yabo. But speaking of discipline, indaba manje ukuthi discipline it's a very tricky commodity I could say. Ngoba esikhathini esiningi thina we often expect the other party to be disciplined enough on our behalf. But thina we are not disciplined to make amends like kufanele enziwe khona. Uthi wena you are disciplined wena self. Yabona umuntu disciplined yena self, as you are saying, they can separate ukuthi manje ngiyasebenza. Manje ngi-off ngiyophuza. Aba contradict the two. Manje weekend ngithe ingane siyahamba siye zoo.
Manje lo mama ngithe le weekend le sizophuma siyodla mina naye. Awusathi uyodla uphinde uvele sokuthi sobuye sibone mose ngihlala nawe la endlini yabo. As you are saying ukuthi noma uphuma une-gig, you first make sure ukuthi endlini ku-right. Yes. You understand? Yeah. So which is something I don't wanna say ngi-experience yonke njengoba uyichaza kodwa ngiyibonile at some point. Bengicocela omunye umfo ngithi yazi I am the same person but I'm not. Uthi usho kanjani? Ngithi yazi mina I used to think abobaba mababuya emsebenzini ahlale 15 minutes emotweni before angena endlini. Udelete ama-text uyajola. Okay. Ngithi up until I was a father myself. Then I started noticing ukuthi awujoli. Uphuma kule mode yasemsebenzini. Yes. Yeah. Ne? Shuthi if you had a toxic day, ukhipha yonke lento before ungena endlini. True. Yabo? Because mawungena endlini ingane ifuna ukukucocela ngosuku layo esikolweni ukuthi belinjani. Unkosikazi ufuna ukukutshela ukuthi bekathi ufry chicken yasha. Ziningi lezi zinto and wena wedwa. Yabo? So if uzosuka nale mentality ukuthi I had a bad day, kuyoba chaos lapha endlini. Because you're the only missing piece kuleya puzzle. Mawufika ipuzzle is complete. Bafuna ukuvula inhliziyo. The man of the house is here. Asikhulume nobaba la ekhaya. Casukile. Yabona mfethu, okay. Yabo leyo isho ukuthi uqala uhlala emotweni. Ingozi nyana ngoba manje uzothi uhlala emotweni ithi mthiwa usahlala emotweni. Yazi ngcono vele wenze vele ufike upaka imoto vele uround indlu. Ukuthi akho window elifile. Jared lakho li right. Jared lakho right as uyabona uyashintsha manje because my mawulu vele uhlele emotweni. Uthi wenzani? Wenzani lapha? Yini la yenzayo? Angiphathwa uphatha ifoni ngesandla. So yabo? So the listeners get the point. Yeah. Ukuthi into esishoyo ukuthi you can't be the same person kuyo yonke indawo kuyo. True. At some point uzolahlekelwa ubuwena babushanda. Because if njoba uchaza as a DJ you wanna have the same personality obanayo uma usekhaya, people might take advantage of you. You understand? Because ekhaya as much as udisciplined, lenient, ngoba ingane efuna ziphinde zifunde kuwena. You understand? Because the best way to teach kids is to show them the way rather than telling them. Uyayibona? Yeah. So personality yakhe yasekhaya ubabushanda. Ufika emsebenzini ubabushanda kithi. Mara uma uphumile usebig. You understand? Yeah. So discipline yazi icover ama-concept amaningi. Icover ama-concept amaningi discipline. Nala if let's say you are booked uyodlala somewhere. I-discipline yazi ngena kuphi futhi lapho. Let's say now uyadlala, uyaqeda and then book isikhathi. All right, it's 12 o'clock. Okay, if ayibi comfortable mangena ngo-2 ekuseni. Ziyasha strong. Utafula limanzi. Ndoda. I-ride iphumile. Avela aqhamuka umongameli aphinde abeke enye iHennessy la. Yazi discipline ngenaphi? Uzothi mayiqeda ubeka iHennessy la. Take your bags usuke umuthi amadoda ngizonibona. Shayi. Discipline ngeke. Ziwa kumnandi strong. But uthi hayi madoda hayi. Mina esami isikhathi esiphelile bafethu. Not ukuthi mhlambe yabona nje kade ngisho ukuthi I'm not saying this because ngithi nginohlanya endlini. Yeah, iframe alifako libuya nesicavazi. Ngiyakutshela. Yabona ile ntombi le ethi mina ngayibambe intombazana mina ngidlala. But kodwa mayisifika kumina yazi ukuthi ngubani. So engakho ngithi I'm not in a space where ngithi hey ngisaba umfazi or njani. Yimi engayinikeza that commitment yokuthi ngimfunde ukuthi mangingene ngo2 ekuseni ngeke ngimbone ubehave kanjani. Mangingene ngo12 ngimbone ubehave kanjani. Ake ngingene mhlambe ngo3 ekuseni kodwa ngimtshelile ukuthi ngizoba late. Ngicheck ibehavior ukuthi njani. Then ila sengizobona khona ukuthi kahle. Akanankinga ukuthi ngibuya late. Funekazi mangizobuya late ukuthi hey ngisasendaweni ukuthi relax ngisharp yabo. Kodwa ungathi ngizobuya ngo10 ngizobuya ngo2. Isokile. Phela another part of the communication kunalento leyo ukuthi
Angithi uyazi phela mawuhlele ney'nsizwa ukuthi ama-beliefs awafani. Yeah. Ngishilo ukuthi angizobuya ngo-8. Mhm. Uma sifika mhlawumbe there was nothing going on interesting. Mhm. Ilanga liyashona sekucala kuba mnandi. Fika nabantu ekade sabaqina. Yeah, yeah, yeah. Sengiyafona 7:30 ukuthi hayi amele u-8 ngathi ngisheshe yabo. Yeah. Yes. Awuthi to 10. Yeah. Athi hayi alright, udrop ifoni. Yes. Udrop ifoni wena. Yeah. Yini ngathi usugwinyile? Kufuneka inyama yengwenya gatsheni. Thola inyama yengwenya. Thola inyama yengwenya yekho lena. Yonke into uyareporta lo muntu. Kanti ubani indoda lapha, yabo? Hey. Wena ufuna ukuphalazisa. Yebo. So ila ingena khona idiscipline ukuthi mina owami umthetho nowakami. Yes. Uhamba nganayo indlela. Exactly. Noma ngingaba nabanye abantu kube ne-influence, but because mina ngifuna ukuphila ngendlela enokuthula. Phila nganayo indlela. Exactly mfethu. Yabona ngizophuma kancane ku-entertainment. Ngingene ngapha kuma relationship, especially ku generation yethu and married couples. Yabona kune quote engike ngayizwe einsukwini. Yathi when you choose peace there are a lot of goodbyes. Angazi noma sengisiqondile. When you choose peace there are a lot of goodbyes. So it means if when you choose peace, it means kuzoba khona ezizovele zihlehlekele nje automatically. Yabona leyo nto. So going back to discipline yakho ukuthi if you are disciplined ukuthi mina ngifuna ipeace kwami. I don't want anything else. I don't want to always mangena kuyaliwa kwenza ngani. Uzobona bazolele bethi ayabona ukuhlala noSiphiwe, uSiphiwe yabona njani. Usuyasinda lapho. Yep. Yabo ngoba sebezothi uyakhiya. Awuzohamba lo muntu nisathi kumnandi. Kumnandi avela asuka ahambe. And akavalelisi. Khona la usinda khona. Yeah, khona la usinda. Hayi mina ke ngiyavalelisa mina. Ngiyotshela straight. Shanga ihlazi. Manje. Yeah. Manje izolo ngithi vele toilet ngakhumbula endlini. Yeah, ngahamba. Hambe ngathi uyabuya. Yeah, indaba ipeace ihamba ne-chaos. So you have to decide ukuthi the chaotic part ufuna ibe kuphi. Yeah. Because angicabanga ukuthi ungathatha umlingani bese ufuna ukuthi niphile in a chaotic environment. Exactly. Yeah. So obviously you want to be in a peaceful environment. But because the opposite of peace is chaos. It's chaos. Funa wazi ukuthi it has to be chaotic, but since peace la ku household, the chaotic part will be the outside world. Yebo. Ngoba uma usufika you are no longer the guy they used to know. Noma kuthiwa itafula ubuligqwalisa. So you understand manje ukuthi mangigqwalisa itafula imali isiphelele inyanga ingakapheli. Yeah. I can't keep on doing it. Exactly. So uma usufika manje the world is chaotic. Wena soyazibona wena. It's not that soyazibona, but you were able to differentiate ukuthi that'll be chaotic out there. Exactly. Than la. Because speaking of lento ishilo ukuthi uyasebenza. Sebenza nekuhlale kumnandi. Akusikini. Akusikakho. Yebo? So emsebenzini kunama politics wakhona. Ekhaya ila ufuna khona ufile welcomed, safe and peaceful. So if uyahluleka ukunakekela ikhaya lakho there'll be chaos. So emsebenzini maku chaotic kanti nasendlini ushiya chaos uphepha kuphi wena? Akukho phela. Uyibona? Ngoba phela endlini la ufika khona ukhumula incathulo ingane zikhumula amasokisi ngixoxe kube mnandi baba usekhona. Uyibona? Uyafuna into efuna icoffee, Itiye yebo. Hayi right mode. Hayi kade ngilomele letha mntanami. Manje mama uthi itiye bathi ama tea bags. Hayi. Uthathathani ikofi bathi bisi. Hey bisi. Noshukela uphelile phela. Uphelile. Angithi wena uhlala lapha nabangani uyayibona. So discipline man. Injalo Covers many concepts Mr. Pick. Injalo true. No lapho ngiyaka understand. Yeah. Ngihamba nawe. Angisalanga. Nami ngiyafunda ukuthile. Cosha. It's all about learning, yabo. Cosha. Yeah, it's all about learning ngoba as a part of umuntu ngasho ngithi this is also part of entertainment. You understand? True. As much as Tina, we are more on the film and production side, I need to go podcast. But it's something ekanjalo. So the fact that I'm home, a long weekend, uzo offer 3 days. 3 days you have to cover episodes. Yebo. Ngiyabuzwa endlini ukuthi kanti mina
Mina esami kanti isikhathi yeah mina bengithi long weekend we're supposed to go somewhere. mm. Use-Biggs lapho ungitshelile ukuthi mina I'm available on a Monday. Yes. Omunye wathi on a Sunday, On a omunye wathi on a Saturday. So if I cancel one of the episodes, nami ngiba ne-shortfall somewhere because it's something engiyipushayo. Yabo? Yeah. So that's why by work-life balance comes into play. Which okay. It can be ukuthi on all of my off days, mina ngiyikendlini. I have to find one single day. La ngizofike khona ngibobaba sekhaya, ngiyobobaba ey'ngane. Uyabo? Ya nami ke ngiphakela izinja ngingasolo ngithi zidlile mara ngiyiphakele yabo kube yimina ngelinye usuku ofika oyiphakelayo yabona. So ngiyabona ukuthi ibalance into ebalekile but akufuneka ngathi ungatshelwa omunye umuntu umekutshela uyakubhedela. Ufuna kube into esuka kuwena babushaya. Ngoba esikhathini esiningi umuntu uma umbonisa usuke umbonisa ngoba into akayiboni. But uma isuka kuye wena usuyiveza akalwi. Yabo ngoba naye usuyibonile ukuthi lento iyangishaya but angakabi ne-solution. Ila khona ozothi uma umtshela athi yazi nami ngiyibonile leyo nto ubuthini. Then soza ne-solution ukuthi hayi mina bengithi angithi ungashuthi. But if uyakhona ukuthi ngolunye usuku 2 episodes a day, shoot 2 episodes a day. But ube nelanga in between ukuthi ube la ekhaya yabona and do your duties. The following day ngoba uthi usuku la half, you can be gone for half day ubuye futhi yabo. Work-life balance, i-discipline nama-commitments, I understand. Ukuthi okay as much as lento ngiyifuna kodwa naloko kubalekile. Yabona? Yabona nje ngingakuphula ulimi. The same thing eyenzeka kumina. Yabona manje like today siplanile ukuthi sizoshoota yes. And then I know ukuthi futhi ngine class. Yabo. There will be a time where ngibona ukuthi angumuntu eza nenyuku ukuthi ayi okay bengicela nami ukuqala iclass kanje. Athi I'm available ukuthi ngizokwenza iclass ngosuku oluwukuthi. So ukuthi ngalelo suku sengiplanile ukuthi ngabe ngithe sino madams konje ukuthi nokuthi. But funeke ngenze sure ukuthi ngiyayicontrol ukuthi yazini siswami yazini bhuti wami let's try another day. Angeke kulunga. Yabo. Hayi manje makushaya lo suku ngizoze ngiyisebenzise leyo mali. Ngithi mina akusho ukuthi uzobe ungathandi. Uzobe ungayibiselanga. Ungayibiselanga ukwenza lento. Izobe ingekho kuwena. Uzobe ingekho kuwena. Uma kuwukuthi ngithi mina in a week's time uzobe uthi usuyidlile imali. Yabona leyo. So yabona ukuthi lapho angizange ngithathe ukuthi ngidinga imali. Even though imali idingeka endlini. But kodwa isikhathi ebesidingeka sami ngaleso sikhathi. Yabona leyo nto. Ngasho ukuthi nje in short okukhulu or kufanele sikufunde ukuthi imali siyayidinga. But asingakhonzi yona sikhohlwe yonke into esikhona before imali. Yebo. Because at some point imali siyifunela ukuyisebenzisa nabantu esibathandayo nabantu esibakhonzile ngithi. But uma sebasuka bonke labo bantu uphinde uzosala nayo le mali angeke usasebenza every day masuwedwa. Ama episode ngeke usawashoot every day. Nabantu efuna ubashude bavele banyamalale. Ungasazi ke ukuthi lo izwa ngalo umuntu ogcekezayo noma yini. Uyayibona? Yazi lento eyishoyo yazi kuhlekiswa yini. Kade ngicabanga izokwithi. Have you noticed ukuthi mawungena mali uba nama plans amaningi kanjalo futhi 1 2 3 4 5 6 7 mhlawumbe uvele nje uthi uyabhetha ubhetha ibhola avela ngena ama team akho vele ukuthi 5000 esikhaleni ayabuye lawo ama plan ade cha yabo uvele imali kwenze nje ube into ongakazi ukhohlwe yabo. But ngizama ukuchazela ukuthi kwesinye isikhathi sibuye sigijimisa imali silimaza okunye mayisila uphinde futhi ube yilento engekho available futhi kwi-family. Exactly. Yabo leyo nto. So going back to lento esho ukuthi asingahlali sigijimisa imali njalo. Sibe sicabanga ukuthi nesikhathi sibalekile isikhathi ucheck zonke izinto ezibalekile empilweni yakho umndeni wakho even your siblings. Yizo leyo. Ngoba checking mhlambe esikhula we will always make ama examples ngengane which are from rich families.
umuntu uthi uhleli naye mhlawumbe uyaxoxa naye akutshela ukuthi yazi ekhaya angi-understand bangithatha kanjani. Athi yabona singamfonela ubaba maye. Uzothi kumina ngibhizi, I can't take your call, I'll get back to you. Mhlambe bese kuyaringa kuye ukuthi mhlambe ngifuna imali. Angithumelele u-2,000 angayiqelanga imali. But it's what he thinks I need mangimfonela. Uthi sometimes ngifuna uku-interacta naye as a father and a son or a daughter. You understand? But whenever I call them, they are not available. But money-wise, they avail themselves. You understand? They'll give you a card, bakunikeze allowance. But physically, emotionally, they are not there to be parents. And yena makabuka wena ubuka ngathi mina ekhaya ngathi sidla imbuya ngothi la we don't buy food to store baba. Sithenga ikhabishi namuhla idliwe namhlanje. Sasa kuthengwa isibindi sidliwe kusasa, you understand? Forgetting ukuthi always uhlezi udla ukudla ku fresh. Awukucabanga wena lo. Wena ubuka ukuthi thina siyasokola because we live from hand to mouth. Bona they have more than enough, but psychologically the kids are damaged. Because ayikho lento ukuthi bazoba nesikhathi seyingane. I'm not saying bonke abantu abanemali bakanjalo. I'm just showing a certain side ukuthi uyabuka ukuthi imali is not everything. Yazi njoba usho lento but konke into efikayo ne. Maybe I might sound a bit controversial ngalento engisho. It needs someone ukuthi understand ingane zethu ukuthi izibehave kanjani, how to handle them. Hayi ngoba ngithi ngikhulumela lo baba lo omshoyo lo ukuthi avela ungathola ukuthi ujwayezwe yi-2,000 lakhe lelizalayo ukuthi every time mangifonela ubaba ngisuke ngifuna imali. Yezwa lona. I think iyonakala ekuqaleni ukuthi relationship yakho nomzali wakho niyenza kanjani. And ku relationship yokuthi I only call dad because I need money or I need something. Ngifuna provide. Or I always call dad ngimbuza ukuthi unjani? Right. Yabo. Nje are you coping emsebenzini yabo? Ileyo nto leyo ebuye yenzeke between ama relationship between obaba nezingane or obomama nezingane. Ukuthi ingane hayi lama 2,000 esiwazalayo. Hayi uma kona mfethu. Ngiyakutshela. Bawo kick ATMs. Yabona lezi ingane mfethu. Ha. Yazi ngihlale phansi ngibuke lezi engizalayo. Yabo. Okay. Mina ke i-first born yami manje usekhulile manje ngiyambona uyashintsha. Second born hayi ngiyakutshela ziyabuya la. Le last born uvala ke ngiyakutshela. It's not ukuthi lezi ngane azikuthandi. Ukuthi zithanda izinto ezimnandi in such a way that they will always bathi kuwena baba sicela ukuthi yenza ukuthi. Bese ngithi mina akani ngitshela. Inini la nike nize kumina nithi baba ake ngikupholishela amabhuthi. Yeah. Angugezela imoto. Yabo uthi nje ngenze something. It's always nina sicela ukuthi nina yabo. Bese nabo ube nenhlanhla ukuthi baya understand kwesinye isikhathi banga understand bathi wena yini le language abayishoyo bathini le ukuthi u behavior bad. Yabona manje kuyasho ukuthi umuntu osemdala bafethu iyalahleka nale lingo yale ama 2,000 la. You creeping my style or something like that. Yabo. But nje mfethu going back to le ya baba nengane. Ilahleka kwi relationship yokuthi ingane mayijwayele ukuthi njalo iya kumzali ngokuthi izifuna ukuthi umzali aprovide. Ugcina umzali esengene egeli lokuthi vele maye ngifonela usibani ufuna imali. Ugcina vele usuthi ufunani ke manje yabo. Kanti if kuukuthi I relationship it was healed in a healthy mode. Niyakhuluma nenzani. Then ayifiki lapho yabo. Understand. But ke kodwa bese ibaleka kakhulu nakhona as a couple manikhulisa izingane. Derail kakhulu from topic but I always say yabona manibambisene nine flow or nomuntu wakho noma wengane whatever yonke into iba right because niyavumelana no2 ukuthi
ukuthi hhayi ukuthi today masithi namhlanje asiwathenga ama-take away. Ngiphume ngespanini aphume umama athenga ama-take away. Yayiwa leyo nto. Seyidifekthe yonke i-purpose manje i-system yabo. Uthi yabona namhlanje okay asenze sure ukuthi senza 1 2 3 4. Uthi uyaphuma hayi ngamnako babweni niyamazi nje ubabweni yabo. Or uma besabancane ithi ingane uma engafuni ukudla zomtshela ubaba wakho nje ubungeni. Ingane ikhula ibona ibhubezi. Hawu. Ya yabona futhi wesike mina uyabonga nomzimba ongakanani. Hawu. Ithi bayibona inali ngempela ibhubezi. Khulingane ithi hayi ngizala ibhubezi elinentsha emhlophe mina. So yabona bethi ileyo nto ukuthi kubalekile mfethu manikhulisa abantwana as a couple. Nisebenzisane yonke into manivumelana kungabi khona uphuma eceleni. Manivumelane ngokuthi mawucela something uza kumina usuku uye kuma wakho or uza kuma wakho uze kumina usicela soyi2. Yeah. Ungabi kusasa acele kumina bese ngithi go ahead. Ngingakadluli kuma wakhe the other way around. Then lapho ke iba sharp. Lento ishoyo bomshando it's a very critical issue kahle just that abantu ba decide ukuyikhahlela ngaphasi kwecarpet. You understand? Because sinamakhaya manje where the father is no longer there or the mother is no longer there. And that thing is causing it drift kulabantu abasele. Yeah. Because the mother didn't want to discipline the kids. Yeah. Njalo makenze something umntwana ngisho angayenza ngo9 ekseni. Ulinda kushayisa ubaba ngo6 ntambama. Yeah. The father will discipline the kid. Yeah. And uma wenza kanjalo wenza le ngane I don't know say hate per se but wenza zisaba ubaba wazo. But wena azikurecognize irole yakho as umama. Then all of the sudden inkosi ikhumbula lo baba kuqala. Then those kids will walk all over you because vele bekade zingakuhloniphi ekhona. Bezivele zingakusabi ekhona. Now that dragon is no longer there, sizokukhomba. You understand? Yeah, true. True. When it comes to discipline, it's not a role kind of a thing which baba mom, you understand? But kids should know. Ukuthi la khaya wenza into wrong. Isibhaxa usazi usoqhamukapi. Kodwa mabangayifuni lento bowu2 vele isibhaxo sisokhala yabo. Manje nami ngihleli nabo ngithi awuyeza umameni. Yeah. Bangibuka kancane ukuthi hawu vele mafike ngithi lifi nabo ke. You understand? Bagcine bathi alahle umuntu onenkinga la. Intangi lo bizwayo. Lo shoot soft yabo. Kanti if ama beliefs ni now obviously from imndeni esichamuka kuyo beliefs are different. But once naba injunction you set your own rules. Yabo which is something again people do not do. Yabo because some other I don't know say is it a counselor? Yeah, I think he counselor or a psychiatrist or something like that. That guy said yazi manishada kahle you discuss everything including death. Hey. Ingakafiki. Yabo what it's not because niyafiselana. Wathi party abantu bayashona okushona oyedwa. Impahla idliwe abantu bangaphandle the kids the spouse bangatholi lutho just because it's a topic we never discussed. You understand? Uthi so thina we tend to look at love uthando kuphela. You understand? That's why umuntu mesecasukela athi uthando kuphela is not enough. You understand? So esecasukile ke lapho yabo. But there are many things ufuna sizibheke ukuthi okay ukholwaphi ukhonzaphi into yokuqala. Mina ngikhonza kuphi wena ukhonza kuphi. The beliefs are different. But because we want this thing to work, let's try something ezo accommodator mina now. Angithi asiyeke le abazali lapha singene ngabazali. But manje we've got our own personal choices to make angithi. But because si choose mental sanity yethu sobabili asikhonze la yabo. Niyaqala niyakhonza la nikhonza khona nobabili. Okay yenkolo ihamba right. Ama beliefs wenu sewayafana. You understand ababshana? Then it comes to indlela esikhuliswe ngayo. Omunye believes ukuthi noma imali ikhona yabo
Mina I'm one of those people who believe that ukuthi if usithembisa ngathi baba ngicela ibhayisikili ngisho nginayo imali angimthengeli. I believe ukuthi funa linde ngimfundisa i-patience ukuthi ayalinda boy inyanga iyaphela. Yazi while we are saying that sorry yabona mina kunento engijolo ukuyenza kwami. They will ask me ukuthi baba sicela ukuthi I know this might sound bad but lento ngayithatha kubaba. Ubaba had this thing yokuthi bengakutsheli i-answer manje. Bumtshela okay mina ngenza different not njengayo. Yena ke ukuthi mawumtshela ayithulele. Yazi uzofisa sengathi uthi baba uyangizwa kodwa yebo uyazi ukuthi ngikhuluma nawe ayithulele nje. Uvela ubona ukuthi yazini yabona abazemshayela edata la ngisukume ngivaye. Usukume uhambe. Yazi uzoza mhlambe after 2 days maybe let's say ubucela ukuthi today is a Monday uthi mhlambe ngeweekend ngicela ukuye endaweni ukuthi kanje angakuphenduli. Yazi ulinde i-behavior yakho yangalelo viki ukuthi uzobe wenzani. Ezwa lonto. So waqala wena watshengisa i-attitude wabheda wenzani definitely awusayi lapho. That's mina leyo nto ke ngayithatha kubaba. Yabo. Ngoba ngisuke ngifundisa izingane zami ukuthi you need to earn. Even though ibuye ibe harsh but kodwa uyayifundisa ingane ukuthi you need to earn. So that mayizothi ikhula ingacabanga ukuthi khona ama-freebies la ngaphandle. There's nothing for because ama-freebies akufaka enkingeni. Ngoba ugcina usukweleta abantu ama-favors ungakwazi ungeke uzukwazi ukwenza. Wena uthi imana ukuthi uthi hawu ziyasha uNkulunkulu cha there's no freebies you need to earn yonke into oyenzayo. So nami ke mayifika athi baba ngicela ukuthi noma kuthiwa imali ngiyabona ukuthi hayi imali ikhona. Okay mina ngiyaphendula ngithi mina hayi ngizobona. Dlulise mhlawumbe usuka athi baba yazi ngikhulumela ngathi ngilinde ngizokuphendula ngizobona mase ngiright ngizokuphendula. Ngisuke ngilinde le ndaba ukuthi ingane uthola ukuthi izobehave good ngoba nakho isicela isikhona ekulindile. Yabo so ngcono vele ngikufake e-park station nje ukulinda kancane ngimfrustrate nje anga-understand but at least mina sebeya understand ke zami ukuthi don't do something because ubheke something. Yenza nje wena behavior is normal. Just be yourself. Be yourself. Ungapretend. Ungathi ngoba nakho ufuna ukuya eMcDonald's nomngane wakho ngeweekend bese ingaleyo langa ke ungipholishela amaboots ngiwashela amateki wenzani ngale week and then next week dololo back to square one. Yabo so yabo ileyo nto nje engishoyo. Which is almost something similar because nalento leyo ukuthi if umuntu athola yonke into ayifunayo ngesikhathi asifuna ngaso umkhipha lento ye-patience. Yabo umkhipha nalento yokwazi ukuthi izinto ziyasetshenzelwa because they know ukuthi mina mangingasuka manje ngiyekubaba ngithi baba this is what I want ubaba will provide. You understand? So at some point I know mhlawumbe usesemncane ukuku-understand but ngizama ukuthi ngimdirele from the mentality bonke abantwana abanayo ukuthi vele nakanjani ufuna kwenzela yabo. Phela ibhayisikili it's not a basic need. It's not like isikhuluma ngemali transport isikhuluma nge-uniform or ikudabuka amateki. It's something for entertainment for yena. You understand? So lapho namfune ngibuka ukuthi okay ngingamthengela but angizilimazi naye angimlimazi. You understand? So it's something thina esingasayibuki. Hey mina ngikhule kanzima. So umntanami must get each and everything ayidingayo and then we forget ukuthi they shy away from irresponsibility labantwana. You understand? Omunye ngafunda lapha abhala ukuthi wayetshela ingane yakhe ukuthi asikline masishana le endlini kuze ivakashi. Kuthi le ngane yathi ngoba thina siyazi sihlala kanje siklinelana. True. Abeze bazobona ukuthi siphila so. Uthi angithi siphila so. So uthi isikline ukuthi yamfaka endleleni leyo ngane. Kahle ngithi mina lento kwathisa nomzala yikho. Ikhuluma iqiniso le ngayo athi vele simanuku. Asichubeke kanjalo ke basibone ke nabanye abantu ukuthi vele simanuku siphila so. Sesiklina ngoba kuzivakashi. Mfethu. Uzoklina wedwa ke mina ngikho lapha. Yabo? So into kanjalo ke babshana.
Manje Babshani, okay, sikhulumile production, i-DJing ukuthi ungene kanjani. Asiqale le yokuba yithutha. Yeah. So ekufikeni kwakho ukufundisa, how did you go about reaching that point ukuthi abona manje ngizo DJ but I wanna teach? Yazi njengoba ngihleka wethu ngikhumbula i-decision engayithatha ukuthi kahle kahle ngizothini, I want to fix the sins of the past. Yabona mina mfethu ngafunda kabuhlungu DJ. Layout le bengikhuluma ngayo. Hey, uzongixolela mayifika kambi lento kuyena ne. But i-out yami yayikhokhisa ukufundisa ukudlala. Ufike mayona ibiyenzela ke efletini layo. Uyafika laphana ukhokhile, ufika uyangena uyahlala nawo ama turntables laphana. Okay. Honestly speaking, wanginikeza ama basics. Wangitshela ukuthi this is how you mix, beat matching, beat counting and all those things. Also understand abadlalayo ukuthi what I'm talking about. And then the only part ukuthi mase kufuneke ke manje ngipractice. Bufika uhlale kanje, adlale, aphuze ubhiya wakhe, adlala uthi awukanti mina ngizolithola nini lelithuba leli lokuthi ngiqale ngipractice. Adlala dakwalala. Yezwa lonto. Manje uthi uyafika laphana usuthi usuyaqala ke nawe uzama ukwenza into oyenzayo isikhathi esishayile naye nefro yakhe la. Uyayibona nje ukuthi ubuso sebuqombile sekufuneka uhambe. Hey mfethu, yabona kumina lokho ngayitshela ukuthi yazi angifuni ukuthi abantu abaningi who are passionate about this thing badlule kule nto engadlula kuyona. It took, yabo lento ade ngisho ukuthi earlier seke sathi for someone to ukuthi akhule, you need someone either to say ngena la or akuvulele umnyango. Kune-out yami mfethu abathi uvuma usebenza one of the radio stations eThekwini. uDJ Vuma Buthelezi. That guy, mina, I would say, being a DJ, uye owangivulela amathuba. Wenza nje mfethu into nami ngangayilindele. Wavela wathi, Biggs, ngiyakuzwa mfethu ne-potential ne. Akuthathe lama turntables. Hamba uhlala nawe edladleni. Wakhe. Wanginikeza wona for 2 weeks. Wathi hamba practice because ngiyeza ukuthi une-potential, just udinga ukupolisha lapha nalapha. Ndoda, angalali ngaleyo. Akithi mangilala kube khona into ethi vuka 2 ekseni ngiyaconnecta baba. Kuzu. Hey, oledi liyomemeza lithi awukucisha lawo mampantsulu ngicanga umsindo. Kuzu yabona mfethu, that guy wanginikeza ama turntables zakhe and a mixer for 2 weeks mfethu ehleli kumina. Angazi ukuthi because naye bekumuntu obhukwayo or wayenamanye ahamba nawo, but ahlala kumina for 2 weeks ngaze kwayimina othi hayibo ndoda awuwadingi nama turntables wakho, hayi usu right, asungabaletha. That guy gave me an opportunity ukuthi funde at your own pace, funde at my own pace. Ngazi ukuthi sengi-apply lawo ama basics ngawanikeza le ndoda le, yabo. So ngaqala lapho ke mfethu, nami sesingithembeleze kakhulu. What was the question? Ukuba yithutha. So as ngidlala iminyaka ihamba, then ngibuka ne-age. Ngathi okay, ngisayithanda lento, but obviously njengamanje ngineminyaka engaka, ngithi ngithe ngingayisho. Angisakwazi ukuthi ngihambe ngendaweni ethile la ngizothi mangifika khona ngifike ngithole i-age group ye-first born yami. Imagine ke ndoda ke sebehleli mhlambe lethi esikoleni e-college, but kade sidishene ubaba wakho uBiggs. Hey izawuthini namahlayo ubaba wakho.
Uyayingisa le gqwele. Ngiyakutshela. Hey, cha ubaba. No, your dad is nice. He's a cool guy. He's a cool guy. Cabanga age group yengane yakho. It's a cool guy. Uyafika lapha na ufika uyinkanya Ushikile. ushikile wena. Ivelity, cool guy. Or is one of the jokes he said. It's our cool guy. So that's when I decided ukuthi let me start this. Even though ngiyazi izoqala iqalele phansi. Let me start this and do into engiyithandayo. Being a DJ, it's my passion. Music, it's my passion. I collect music. I collect music on vinyls. I buy music digitally. So, and then yini engaluze ekuthenini ngikhiphe lolu lwazi lami enginalo nami engayitholela lona ngilinikeza abantu who are passionate about this thing. So that's when akukudala ngiqalile lento. It's been there, but kodwa yabona mawuna something edinga ukuthi implement. Ma implementa, then you need to cover izinto eziningi. I-venue, system, yabo? And then obviously angeke uwenze into enjengale ukuthi uzobudila nabantu ubafake kwispace somngakho. Mangithi umngakho I mean kwakho. Yeah. So because people asifani bafethu. Yabona wena uma ufika la mina uthola ukuthi ngistima nge-jazz fluid mangifika mangena kwakho Nokubadubule. Yabo, so I wanted to get a place where ngizokwazi ukuyenza lento e-neutral yabona. That's when I got this place. That was the first thing ukuthi I need to get a venue because sound system I have, knowledge I have, I just need a place, and then from there then sekukuthi ke siyamaketha phela nje mfethu. But nje basically ukuqala lento it's because of still kusayileyo passion and still futhi kusayilolo thando, but angisakwazi ukuthi ngihambe boma-club bani because of age. Yabo, I don't want to limit myself because ngithe ngimdala, cha angikho mdala. But izimo nawe uyibukayo ukuthi Masofika. hey ngeke ngikwazi ukuya lapha because sekuya abantu abakanje. Hayi ukuthi nginenkinga nabo. Yimina ngizibuka mina ukuthi no angisakwazi ukuya lapha because of 1 2 3. Then lelo thando lolo angikhiphele phi ngilikhiphele la. Yeah, but ukukhula it's one of those things because part of being a DJ you cannot DJ forever. Exactly. Yabo? That's why some move to production. Some move to mentorisha abantu in that space. Abanye baba what they call ghostwriters, songwriters and stuff. Yabo? But they are out of screen nama clubs. But they are still there. Mayiphuma ingoma igama lakhe likhona kanjani? Yabo? Ngoba lo muntu thina sithi akasekho. Buka leli khehla leli, who's this producer, the greatest? No, from America. Leli khehla leli sana kushona, Quincy Jones. Quincy Jones mfethu wathi mayeshona mangibuka umsebenzi wakhe. Okunye ngaze ngathuka ngathi mina uQuincy Jones ebeproducera lo. UQuincy yabo, because at first ebehlale njalo ekwi-limelight, then wasiwa reach a certain age la esesebenza on the background. Yena usenje useyaproducer nje uproducela abantu kubo yabo ucabanga nje you know Babyface ubuya kuQuincy Jones. Yizo lo kanjalo nje. There's a saying so ukuthi ezinye izinto you'll never understand until you implement. It's the best way to lead is to lead from the back. Yes. Yeah. So a problem with it now, you want to be in the forefront. It's about boost. You want to be the face and the brand. And the best way to lead. Check out my sales of cigarettes. We didn't know the guy who sold cigarettes up until COVID. How long has he been selling cigarettes?
He's leading from the back. There's no face behind the cigarette. Yeah. Because sometimes when you put a face to the product, I'm not gonna support this because it's who and who, because it's so and so, yabo. But if usha into yakho nje, uye kumsebenzi wakho uzikhulumele, yonke into ivele iqonde. Yeah, ngoba when you lead from the front, the only thing that you're gonna do is show people on how to climb the walls. But when you lead from the back, you're showing people the correct walls to climb. There is a difference, Yeah, there's a huge difference. There's a huge difference. Huge difference. Ufuna ukuba wena ungqoshishilizi sengishaya izulu samsalena ke manje. Ungqoshishilizi uhamba le phambili ufuna kubonakala wena ubongoza nje. Hayi okay bazobona ukuthi oh kuyiwa lapha. Yabo. Kanti if abantu from the back uzothi makwenzeka benze imistake uthi hey buya yabo. Kanti makuwena phambili uzolokela ubabonisa wena kanti awusabonisa uhamba wena. Basele emuva yabona leyo nto. So then la ku tutoring, yeah, like we say Bigs, it's who you are as a DJ. Yes. Then do you have mhlambe a certain name oyisebenzisayo for the tutoring business, or I'm still Bigs because it's all under entertainment. If I teach someone on how to be a DJ and how to mix and all those things, when as a gain confidence, uzongena vele ku-entertainment industry, abe u-DJ, adlale wherever la ezodlala khona. So I'm still Bigs, but if it depends ukuthi umuntu ufuna ungibiza ngobani. I'm comfortable if you want to call me by my name, you can call me by my name, Andile. Njengoba uthanda ungibiza ngobabshana, eyangigugisa kodwa nawo. Hey, yazi. Hayi. Phela yazi umuntu accommodate yabo. Yeah. For accommodate nokuthi mawungahlangana naye ngale komsebenzi yabo. Yeah. Still the same person. Yabo. Hey bra, sengihlangana nawe lapho hamba nonkosikazi nezingane. Ngithi hey bra, but now umhlolo. Bra nobuthi kusuke sekwenze njani? Sofuna ukuthi awuhlanya lolu ningalinaki. Ubabshadu. Ngoba vele bahlale besho bangihamba ne-fro. Hey, avele athi Bigs. Hey, lapho ke lo wamavele athi green. Yeah. Avele abona ukuthi bese ethi sabona mamshana ngithi hayi bambe ngakho ke manje. Ubonile. So into engiyibonile ne. You're a big collector of is it records? Yeah. Ngibonile ukuthi it's one of the things ngathi uzikhonzile kakhulu. Kakhulu. I'm still a baby kodwa there. Okay. In that part of music. Kunabantu mfethu you othi mawuzwa bedlala on record. Hey, umuntu akushayila iset ndoda uzoxaka ukuthi umuntu uyifusaphi lezi ngoma lezi. Because mina ngizazi ukuthi most of them they are like digital. Hey, umuntu akushayila iset ndoda usho ukuthi I know. But yes mfethu, I collect music. And these days angazi sengifeel comfortable mangidlala ngerecord mangidlala ngama-CDJs. Yeah. I'm not saying konke wrong ngama-CDJs, cha. It's you being comfortable. That's my choice recently ukuthi yazi sengiyathanda ukuthi mangidlala ngerecord, but kodwa nakhona kuyadepend ukuthi ngikuphi. Yabo ngoba khona la ongeke uzokhona khona ukudlala irecord khona. Yabo uthola ukuthi lapho nje izisha ngempela ngesigubhu yabo. So ngeke lilunge irecord la, then bese ngena ngamanga nge-digital USBs and all that. Yeah. So something I wanted to ask ukuthi since you collect ama-records, are there records for mhlampe, or records are only for old songs, or even new songs records are there? Hey, thank you for lo mbuzo lo. Abantu mfethu angibablame kodwa ngoba i-mistake nathi ama-DJs esiyenzayo. Kunabantu abacabanga ukuthi makuthiwa vinyl sessions dlala ama-record. Uzolubele ezidlalela music esingawu-understand omdala
Yabo yonke leyo nto. Kanti no. You'll be surprised that a person like I don't want to angazi noma if I should mention You should names. mention names, it's Yabo. fine. A person like Vinnie Da Vinci mfethu. Mm. Mina that's my idol. Lowo muntu lowo mina I always mayidlala ngihlale njalo ngingena ku page leli la idlalela khona le ngama Thursdays ngimlalele ukuthi okay namhlanje udlala kanje kusasa udlala kanje. Yazi ngelinye ilanga okwakudlalele iset on a record ngengoma latest yezwa. Mangithi latest, I'm not saying mhlambe ngengoma othola ukuthi ya 2025, maybe let's say 2024, even 2025 akushaye ngeset mfethu, hey uzu na uzosho ukuthi hayi yabona leli khehla ke manje ngathi liya lawyer ke manje indlela ilenza ngayo. Lenze kanjani? Yeah, but going back to your question mfethu, abantu benziwe yithina ama DJs adlala ama record ukuthi bacabange ukuthi makuthiwa kudlala ama record okudlala kuthiwa ama vinyl session bese sibadlalela music omdala. Yes, you can play music omdala but bafaka abantu emudini. We are there to teach sometimes. You need to look at your crowd. That's what I always tell abantu engibafundisayo. Look at your crowd and then do your own self analysis ukuthi with what I have, how can I relate or make these people relate to what I have? In other words, if you're a deep house DJ, dlala i-deep house ehambayo ndoda. Hamba abantu bezwe ukuthi hey noma lo muntu mfethu idlala i-deep but kodwa hayi man uyahamba izwa leyo nto. And then always make sure ukuthi you do your homework. Mangithi always do your homework. Fika early endaweni. Makuthi uzodlala ngo-11, fika ngo-8. Read the crowd. Uread ukuthi okay la kudlalwa kanje. Then uzobe usuyineza isikhathi sokuthi okay, if I go back to my music so kufanele ngisebenzise 1 2 3 4. Yabo. And then usuyazi uzodlala kanjani and choose your slot wisely. Abantu masebehlabile ungangeni useBiggs adlale ngo-1 ekuseni afika adlale iSoulful House. Bazokukapa ngamathini yabo bantu namabhodlela. Yabo. So ile mistake ke thina esiyenzayo masidlala ama record ukuthi yes abantu makuthiwa it's a vinyl session dlala ama record. Yes, it's certain people abazoza lapho but you can still ufike wenze mess. Even though abantu bazi ukuzodlala ama record ufike wenze mess still. Yabo. So ingakho ngithi you need to adjust. Yabo, ungabi le bathi ngamabhunu arahat ukuthi no mina ngusibanibani ngiso. Yabo. Ngoba even people njengoba ngenza example njengoVini. Vini is a celebrity whether we like it or not. But if ekwazi ukuthi adjust to accommodate abelungu bakhe phela the crowd abelungu bethu as ama DJs. So you need to make sure behave abantu. Or coverage one side of the crowd. Yes. Cover the entire crowd. And yazi thina into esijwayele ukuyenza, we play for ama DJs. We don't play for. You play for the people abahostile. Exactly. Ufuna ukujabulisa. It's like sizwana amandla ukuthi yabona mina uthi njani. Ukhohle ukuthi if you're trying to please another DJ, another DJ will not book you. Naba abantu abazokubhuka. Uthola ukuthi lapho kwi-VIP area khona umuntu ohleli owner something else. So wena ubhizi udlalela omunye DJ onjengawe. Ngeke azakubhuka umuntu. Naye ubheka ukubhukwa njengawe. Yibo bashile across the street ukuthi ingoma zenza ku TikTok azime. Yabo? But asiko ku TikTok la setlapini. Ingoma zenza ama challenge ku TikTok azime kancane. Ngoba manje you are covering a certain group yabantu who are on that platform. What about the rest? Exactly. Play for everybody. Play for everyone mfethu. So iyona mistake ke njengoba uthi wena if ukudlala ama vinyl so kusuke kukhuluma indaba ukuthi uzodlala ingoma zakudala cha. Zikhona ingoma ezinje. Phela I think besinawo ekhaya. Ngiyacheka lapha
Ibuthiyon Warwick. Uthiyon Warwick. Michael Bolton. Michael Bolton, yeah. Manje umthiya wenzani? Yabo. Uthi kusho ukuthi mayidlala. Umthiya wenzani phela? Wadala kakhulu ma-60s, 70s, 50s, yabo. Yes. So I always said that question ukuthi udlala vele the old DJs, or do we have ama-vinyl of the current songs? Then you've answered the question ukuthi yes, they are there. Yabona mfethu lento oyishoyo somehow masibuyela kule era le ye-COVID. Yazi i-COVID khona eyakuveza, khona futhi eyakuvala. Yabo. Eyakuveza iyo le ukuthi besenza ama-live ku-social platform. Mina bengithanda ukwenza kakhulu if notice bengikwenza kakhulu mangidlala ngevinyl. And ngidlala ngo-music onjani? Wawuza uDion Warwick lapha. Uyabo? Wawuza uMichael Bolton cha. So that's how we marketed ourselves ukuthi no, this is not masidlala ivinyl, it's not ukuthi ngidlala ingoma zakudala. I can play ingoma ezintsha. It's just that most of ingoma ezintsha, a producer will prefer ukuthi ayikhiphe digitally than ukuthi ayipresse on a vinyl. It's very expensive to press. Yabona ivinyl ilodwa. Either upressa 1-1 or 2-2 per vinyl. And ndoda ukupressa ivinyl elilodwa akudlali. Ngoba phela I'll make a rough estimate. Bazongixolela mawukuthi ngirong. Ivinyl elilodwa you will thenga for about 500 rands each, plus minus. And empty. Nje say like ingoma. Like uthenga ivinyl nengoma, uthenga ngo-500 rand. How many songs on that vinyl? Either lodwa ngapha 1-1. One song. Those are 2 tracks in one vinyl, or 2-2, depending. But the more you squeeze, more the equality band. So it's better ukuthi kube 1-1 or 2-2. Manje mawuzofaka 3-3 and then abamafishane and then quality ayisabi right mawupresse on kwi-record yabo. So doing that, mawuthenga i-record ngo-500 rand, I know most of abantu basuke mhlawumbe uthola ukuthi ukulupressa lelo record mhlawumbe upresse ngo-400 rand. The only profit ayithola 100 rand. All the technicalities and awupress uthi ngizopress i-record elilodwa. Mhlawumbe idile yokuthi thina mase kupressele siqala ukupressa ama-record awu-100 kuphela or 50. So you're gonna press all those 50 with those 1 or 2 songs. 1 or 2 songs. So yabona ukuthi it becomes expensive ne-admin yakhona ndoda, and idinga a special equipment to do that. And ngigcine angazi noma isikhona la South Africa, but before kudala you'd be surprised ukuthi ama-record yaze bepress waphi eZimbabwe. La? Uthi la. Uthi la. Lapho Bulawayo Bokadoma. Yes. Izwe lenhlupheko la kupressa khona. Ngiyakutshela. Phela ngaleso sikhathi mfethu iZimbabwe was still Zimbabwe. It was still the country. Yes. Ama-record la bepresswa khona bekuseZimbabwe, la engapresswa la South Africa. Either overseas or Zimbabwe. Ngalesi sikhathi. Like Africa, it was only Zim. I don't want to say Africa, let me say but the nearest, Southern Africa, maybe around Zimbabwe, Zambia, South Africa, and from we part Lesotho province. Sorry, ngizongixolela. Awushilo Trump. That is to matter so many millions to a country that we don't even know. Lesotho. Yeah, so mfethu to extend my answer on your question, yithi ama-DJ senza abantu ukuthi bacabange ngaleyo ndlela because of ufike udlale i-record and don't relate to abantu bakho who are there, yeah. Yes, who are there abazile ngalelo langa. So which means kahle kule category yenu yabantu abadlala ama-record, it's very expensive for you to attain lawo ma-records, especially for the latest music. Yeah.
because it's something which is rare. Mm. And it means mawuya kusethi uphatha isikhwama musawudlala. Yeah. There's 1 or 2 songs. Yabona mfethu, I remember mina kudala ngisadlala eThekwini, sidlala ngama-record. Bengiphatha i-record uthola ukuthi isikhwama mina esiphatha slash ama-record awu-8. 80. Sisindani lapho ndoda? Suitcase. Bengathi sengiyirobot sengihlale ngihamba kanje. Ngoba manje lento iyasinda mfethu kwaya. Kwase kwaba khona lezi zama-troll. Ukwazi ukuthi usifake inhliziyo usidonse. But asibiza-ke. Ayi thina ama-resident DJ ngesikhathi sasingawa-afford lama UDG bags. Sasithenga nje lawo okwazi ukuthi wathwale kahle. Bese isikhathi-ke mhlampe uthwale uphathe lesi esingaka uphathe 2 ngapha nangapha. Cause angithi ububalekela lento yokuthi afike u-DJ Sibanibani afike adlale before wena. Avele afike mhlawumbe ashaye ingoma obucabanga ukuthi uzoyidlala. Hey ndoda. Yeah. Bese-ke lapho cima ibani vele ubone. So that is why uphatha them more. So that uzokwazi ube ne-option. Yabo yokuthi hayi mayiseyidlalile la ngisayidlala. Sengingena ngala. I think that's why it is important ukuthi ube ne-collection of music. Because I've been to places whereby 4 or 5 DJs angena, they play almost the same set. Hey. Kunenye indawo yaseThekwini eKaSlami eMlazi engafuni ukuyisho because kuzobe sengathi siyabaphusha. Ibidumile nje aleza ikhathi. Kufika no Black Coffee nabantu mabesuka la eThekwini eGoli beThekwini. Hey siyendaweni ewukuthi. Yabo, siyendaweni ewukuthi. Hey, mina owakhona mangifika laphana ngihamba nabondala. Hey. Undata zakhala athi hayi Biggs. Kanti madoda lama DJ la kanjani? Yazi mfethu baphinda enye ingoma engengisho ngegama ngoba uzothi umnikazi wayo nginekwala. Bayiphinda mfethu from sifika ngabo 7. U-DJ wayedlala from 7 to 8. Wayishaya. Waphuma lo ngena from 8 to 9 waqeda ngayo. Waphuma lo wangena from 9 to 10 wayidlala phakathi nendawo. Wangena lo from 10 to 11 wayishaya ivocal yakhona. Hayi sathi ngaze ngathi mina yabo ileyo nto yokuthini yokuthi umuntu ayenzi research. Yabo. And especially kuma record mfethu. Mina if I buy a record I try by all means ukuthi ngi-avoid ukuthi ngingayi too commercial. Yeah. Because ngiyazi ukuthi 90% chances ukuthi 5 of us siliphethe lelo record. So manje angisakwazi ukuthi ngiliphinde. So even if it's a certain record, it's a certain track. Let me rather mayidlalile ithi ngivele ngidlala i-remix yakhona. At least kungabe sekuba yiyona exact. Yabo dlala i-remix yakhona. Then it wouldn't ngeke kuze kubhede ngaleyo ndlela. Yabo. Yeah. Hayi phela ngiyibonile lento ukuthi yazi being a DJ it's a faculty on its own because manje njengoba ngikhuluma nge-collection you shouldn't only focus on one genre per se. Funa ube umuntu ole because njengoba ngikhala ngabantu abaphinda izingoma and when you're talking of one song nalabe ngikhona they played 4, 5 songs back to back. Angene nomunye ngoze ngabuza ukuthi orisengidakiwe la. Wenzalani? Wayengathi ngiyaremenisa la lo mjito wathi hayi lento oyizwayo. Ngizwa yona they are playing the same set of songs. Ngathi but then mabenza so even if leyo ngoma i-hype igcina isicika at some point. Yabo? That is why esikhathini esiningi abantu engibahlonipha kakhulu vele abantu be-deep house. Bayenza research labo. Music bayawuphatha ngoba you can attend iset mhlambe ufike ulalela abo DJ abawu4 ngikhuluma abantu abadlala i-hour bangayiphindi ingoma but you can hear ukuthi it might be possible lo ekayidlala ikhona kuleyo album ngenxa ye-instrument indlela eqale ngayo yabo but they don't play the same song yabo. So I will say abantu bayavilapha people don't want to research or people are too comfortable. Vele bahlezi bangibhuka noma ngingadlalani ngizobuya. Wena usubona ukuthi sekuyigama lami.
ngizobuya. Yes. You understand? Kanti at some point yeah uyakhula but uyazilimita now because njengoba ngisho ukuthi senginilalele no5 ngidlala into eyi1 sho noma ngithole muphi kini no5 the rest don't matter because nento eyodwa. Yeah. Yebo? Yabona kulezi indawo lezi kakhulu esidlala kuzona. Thina abantu abadlala i-deep house kakhulu and house music. Sidlalela khona lento bathi yazi yini ungoti. Ilo muntu lo obheka yonke into. Yazi ukuthi you'll find that mawudlala kwesinye isikhathi mawukuthi usuyavelapha music asawu research. Uzomthola umuntu efika athi hayi Biggs. Awuyiphindi nje le set le. Yabona-ke lapho sekufuneka uphaphame uthi hayi ngathi ngirelaxe kakhulu. So it means now sekufanele ngenze njani? Ngiyofuna music omusha and check. Mhlawumbe uthola ukuthi if udlala ama-record usuhlala uqoqula isikhwama esisodwa njalo. Awusas-check usu-refresh ukhiphe ufake okunye. Usuhlala njalo nje wena usuthatha ibhegi uyaphuma uyahamba. And manje awusanaki ukuthi usuzohlala udlala ingoma even noma ngizahambe ngesequence but kodwa nje sebeyakwazi ukuthi kwakungena uBiggs siyazi ukuthi mixtape nayi ingoma. Nayi ingoma. Na kanjani uzoyidlala? Yeah, kanjani uzoyidlala. So it's lento isho is very very important ukuthi mawudlala at least yazi ukuthi these are the songs that I've played this week. Next week I need to play a whole different set. Noma ngabe kuthiwa ingoma bayithanda kanjani but teach people while you still entertain. Ngizwakala seBiggs. Niyezwa ngithi lapho. Lento yini? So ubusuku bonke nika. Ayisebenzi. Do your research. Funda music mawuthi kanjani nibuye ningene iclass. Nifundiswe i-record nizophatha i-stuff esi-right. Fundiswe i-vinyl angithi ngoba nizilo siya-DJ siyathutha. Asithuthi lokweyinqola TUTOR thutha hayi ukuthutha lo niqabangani. So Mr. Biggs, let me just ask mhlambe is there mhlambe that one gig oke wayithola elifini yakho oke wabhukwa ukubona wabona ukuthi hayi yabona la history was made ayisuki nje ekhanda lakho ukuthi hayi ukhona la uke wadlala khona wafika nje wezwa ukuthi yabona kade i-crowd ngiyisukumisa kodwa la abazi-ke labo sesi bavele bakhumule bakuphose nangobra angisho ukuthi bamphosa ngenza isibonelo angisho ukuthi bamphosa bahlubula ubra bakuphose nangobra yabo kunje uyazi ukuthi yabo leya sethi leya ngayidlala lapha ngenza umlando la ayiyodwa but it's just that mfethu since ngiqala ukudlala 2002 the one that comes into mind is 2011 eBhetali angibhokwe noBlack Coffee that day mfethu kwakhona okay isekho vele manje noma sengayisho igama eVP Club VP eBhetali lapha mfethu even the people that were there basasho namanje bathi hey le ndoda lena hey ewashaya inamba awudlala uhluphuke wayodlala angekutshela baba yabona that day I was happy mfethu I was happy angazi ukuthi nami ngangidlala kanjani but I was just happy and ngadlala before Black Coffee and mase kufuneke sekuyisikhathi sakhe waba late wathi uyaqhubeka yathi mayifika leya ndoda ingena vele club 10 yabona nginane video clip yakudala nganoma isakhona in my archives khona umngane wami ekuthiwa Ayanda wayeshutha eshutha ngefoni yakhe wangithumela kudala yabo yazi ubone sengathi yabona la ngathi abantu babe sebepossessed yazi abantu ubone ngathi bajiva ngesequence mabeshona phansi bevumbuka bonke yabo lapho uthi ithi bese eyahambisa icamera azise ku DJ box nami lapho ikhanda lihambisana nabo kanje liyavumbuka kanje nabo that yabona ngalelo langa mfethu till today I've never
felt iset yami ngale ndlela engayifila ngayo. That was in 2011. Yabo. And then enye iset engangayidlala, the recent one, not so long ago, because mina sengijwayele ukuthi ngibhukwe and then ngihlale mhlawumbe isikhathi eside, mhlawumbe after a month and then I get a booking. Yabo. And then mangithola i-booking ngibuye ngiyidoubt ukuthi yazi mhlawumbe sengirastile. Mhlawumbe ngeke ngisakhona ukubamba abantu yabo. Ngafika lapha nami ngayisurprise kwami ukuthi okay, I still have this. Still have it, yeah. Even though I don't play ipiano, even though I don't play igqom, but ngo-music engu-understandayo, I can still make people ukuthi ba-enjoy kube mnandi. Bekuyise anganoma ngizoyisho indawo but isembalenhle lapha ekhoneni ngaseKhawashi, i-stairs nje. Babile. I-stairs nje isekhoneni kuneKhawashi ngapha nangapha yaselokishini, ilapho-ke lapho. Yeah, so indawo nje i-run umshanami. Ngimbiza umshanami but it's my younger brother Days Ben DJ Days. So indawo nje ngibuye sihambe sochilla khona. So I surprised myself that day with I can still do this at my age. Angimdala ngaleyo ndlela. Let me just say it. I'm 43 years old. I look old. Oh, wakhala ngathi uzothi una 61. Isikhathi safile. No, mfethu, sometimes nasebholeni kuthiwa it's very important ukuthi uretire usashisa. Yeah. Then uretire mase kuthiwa bengasakwazi ukugijima lona bese njani. Yabo, I'm not saying ukuthi ngiya-retire in this. No. I'm not saying that, but I've downscaled ngale ndlela le engekade ngigijima ngayo ngenkathi ngisanabo 26, 27, 30. Yabona nje ngangisagijima lapho strong ke lapho. Yabo. So yeah, those are the Liango 2011 and the recent one. Was it not last year? No. This year? Not even this year. Last month. Last month. No, because shooting ngaba nenhlanhla nje ukuthi those people were there. Abantu abangaziyo from dala ukuthi siyakwazi ke wena ke yabo. Then ngaba nale ukuthi okay, at least now kunabantu is there. Yeah. Okay, understand 100%. Yep. Ngibuza ngoba obviously even ama-soccer players, they've got that one special match. Yabo, umuntu akhuluma ngayo throughout. Yeah. uMaradona bakhuluma nge-World Cup, you understand? Abakhuluma ngoLionel Messi bazoqoqela ngama-El Clasico. Yes. Indlela bekaperforma ngayo, yabo. Yeah. So that's why ngibuza ukuthi wena kowakho umkhakha imaphi nje lawo ma-moments ukuthi yazi ukuthini yabona le. Yeah, but leya sepetali nami nginga-understand akuzolandela ikhofi elimnyama. Hey ndoda, hey, yabona it's yabona mase isiphelile igigi ngaleyo la ngibeza abantu bethi beza kumina bathi hayi nomfethu hayi ubusenzani namhlanje. Hey yabona, not ukuthi ngithi ngithatha i-shine away from ikhofi elimnyama. Ikhofi elimnyama phela vele ngalesikhathi malifika vele lifika lishaya yabo. Kodwa ngalokho ukuthi the main character or the main DJ beku-Black Coffee, but that day abantu bathi yabona uBiggs namhlanje yabo. Belingena igama lami mabencoma the entire event uthi hayi Biggs no khonto yenzile yabo. Yeah. So to me lokho kwangijabulisa, kwanginikeza that courage ukuthi okay, it means I'm doing something right. Yeah, when you can take it at something small, but yeah, yazi phela you were like an opening artist, angithi basho njalo nowadays ukuthi umuntu so he'll open up for umuntu so yabo. The fact that you were playing before his set, it wasn't a mistake. Yabo, because abantu bacabanga ukuthi izinto zivele ziqondane nje, abakubeki ngephutha abantu.
basuke bazi ukuthi uzothi angena. Yeah. This is the platform esifuna abantu babe kuyo. Yeah. Bazobe sebefikile lo yabo. Yes. So that on its own nje i-lineup ye-set shows ukuthi vele bikade udlala, people knew and abantu bebekholelwa kuwena ukuthi lento uzoyenza yenzeke. Which is lento eshoyo it's part of into engiyifundisayo ukuthi as a DJ kufuneke wazi ukuthi mangingene ngesikhathi esiwukuthi this is how I'm supposed to play. Mangingene ngesikhathi esiwukuthi this is how I'm supposed. Mangingene ngesikhathi esiwukuthi it's either ngisabelongi lapha or I know ukuthi fanele ngifike ngishaye. Yabona leyo nto. So that's what I always teach people ukuthi you must understand. Yabona ngeke nje ndoda hey uzothi masifika ngo7 ngisacabanga nanokuthi ngifuna ukuphuza namhlanje. Uyangena endaweni uhamba yedwa. Hawu 7 ndoda angaka even neconti. Ngisacabanga ukudla kuqala mangifika endaweni. Yabo before I decide ukuthi okay I'm going to drink this. I'm going to yabo uyangena endaweni umuntu hey usiyashaya nje usiyashaya. Hey ngaze nokudla kuhlalela ndoda ngiyibona kwesinye islot lapho I think babhuka abanye abo DJ kwafika omunye it was set ka7 or ka8. Yeah, that guy they gave him the wrong slot. Umuntu wafike washisa crowd early. Kanti laba bazongena emva kwakhe bavele ya drop because abantu bathi asambeni. Yabo it was too early. Shoot wangena lo muntu washaya ama hits kwashisa, people were like we are vibing now. Yeah. Kanti no i-vibe ayakaqala. Net DJ na ufuna ukuzakhela igama, ufuna ukushaya ama hit. Uma ephuma lo ngena emva kwakhe uyanga lokuthi it's still ill abantu basafika. Wazirelaxela nje. Yeah. Kanti lo sephumile. Yabona ilento engisho ukuthi you need to understand futhi ne concept behind that event. Akhona ama event mfethu like ama festival ukuthi into izoqala emini. That's a different case. Yabo ngoba into iqala emini, it's a festival, kuzoba khona nama performance ama artists. Yabo lonke, then that's a different case. But bese kuba khona these type of events where it's a more chilled. You need to understand ukuthi okay la noma ngiphakama kufuneka ngingaphakami because abantu abala they are here ukuthi they want to socialize. Bashibize ba socialize. Bese kuba khona indawo la ubona kahle ukuthi la is a tap strong. La vele nje zithi mayisuka njengama rock festival. Yabo zithi mayisuka iqali ziyompela. Uthola ukuthi nje ziyahanjwa. Ila ufuneke wena ke njengami. I will always choose ukuthi yazini mnganami. Mina angifithi la. Mina ngiyakwazi ukumtshela umuntu ukuthi mina as much as wena ungizwile ukuthi ngikudlalelile wa enjoya endaweni ewukuthi but la usungisa khona angifithi mina ngoba angifuni ukuthi mase ngifike lapha ngikatshwe ngamabhodlela. So yesikhokhile sibhadarire la. Udlala yini? Sibhadarire la udlala udoti yabo. So hey yabona into it's very important ukunderstand. And nakulezi indawo yabo njengala eDingisho lapha elokushini estates elisekhoneni. Yeah. Angifuni ukulisha igama. Yeah. Lapha into engiyithanda ukuthi umshana wami uTace ukwazile ukucreate leyo mood ukuthi ma earlier idlala nje kamnandi 7 soulful deep house music. Afike no Sebi kangene na shaya deep house yakahambe and then mina mase ngizophuma ngo11 sengiyazi ukuthi iset sengiyiphakamisa ukuthi mase ngingena lo seyahamba sekuyajive. That's how I like nami ukuthi ngibuild igig yakho ukuthi hayi ukuthi uzothi mawufika nje mfethu usufika nje wena usuyashaya abantu basafune ba relax. Nomuntu wendawo ufuna abantu beze bar bazothenga. Uma ukuthi udayisa ukudla ufuna abantu bakhodle badle. Yabona maye wena mawuthi uyafika nje wena usuyashaya strong. Hayi khona ngeke ndoda hayi. Hey zisuka nje umuntu uphethe ibhazuka. Hayi ngiyakutshela baba kudabuka ipepe lapha. No Sepix. Wethu. Mina ngokuzwile. Yeah. Ongazwanga uzozwa maseke azokwenza ibooking ukuthi kahle yini lento oyishoyo. True. But ungenze nga understand nami something bengayi understand before.
chazele kahle ngama-vinyl Yes. njengoba usuchaza namanje ukuthi ama-set they are there for a reason. Yes. Time slot, it's very important, Very important to understand why you are booked at a certain time. Do your research, uset mood. Yebo. Ungabi nje kundawo eyodwa ulapho ubuke lokho okubukile kuphelile nje uyayibona. So abantu abafuna ukuzuthutha hayi ukuthutha lokweni kwey'ngollovane. Yes. Thutha ukufunda bakuthola kanjani? My number 082 455 7005. Or you can email me at Benjamin Shandu, one word, Benjamin Shandu at gmail.com. gmail.com. Yes. So kuma-socials bangakufollowa kuphi mhlambe, maybe Facebook, TikTok? Go TikTok, I am the real Sepix. Ku TikTok, and then ku Facebook ishange engine number njobe injalo. Benjamin Andile Shandu. Yebo. Bese ke in brackets bese kuba khona Sepix. Sepix. Ku Instagram at Andile Shandu. At Andile Shandu. Yes. Yeah, ngakho ke nikubambela ekhaya, nikubambe eqala. Ngoba kukho futhi la ngena kuzwa khona ngithi ngiqala la. Ukuthi senzani? Siyathutha, withutha. Ngakho ke for ama bookings nako konke okunye ama-inquiries ngizokwehlisela zona izinto uzibone, email, i-phone number nama-socials la uzomthola khona uSepix. From our side, thank you, it's been a great episode. Sibonga ukusihosta Baba Shandu. Bonga mina mfethu. Sibonge kakhulu. Ngibonge ne-recruitment lami Thabo Mhlawodi. And by the way, njoba sila uThabo Mhlawodi bafethu une catering. Yeah, hey, kudla kwala ekhaya. Alishaya iBhodi. Asibo isifu sami singakanani. Hayi ngadlala isifu sika Mshandu. It's a for PD ka Mshandu la ebhampa khona. 6 card. By God, shout out to recruitment lami Thabo Mhlawodi. Njoba sila bafethu ama efforts akhe. Recruitment grant mfethu. Mina nje to him. uNkulunkulu akubusise. Yeah. Njengoba seshileke uSepix. Nawo ama-details sokuthi akekho manje la eceleni kwethu yabo, kodwa ke sizowalista nawo. So that abantu abafuna ukwenza into ze-catering, you will plug everything at the bottom, nizozithola lapho. Ngakho ke episode 5 lo siyabonga. Thank you all for watching. Ningakhohlwa ke niya like, niya subscribe, niya follow, niya book. Ngoba lento enizidlalela yona ngicabanga suke siphuzile kanti siyabona. Mara ke asikho lapho. Thank you so much for watching. Sepix. Sibonge Baba Shandu. Sure baba. Sibonge kakhulu. Later. Bathini. Asibonge mfowethu.